Ngoba phela uma umuntu ecindezelekile kufana noma ushonelwe, uzwa abantu bekhuluma nje, hayi ke wena kodwa usubhekene nakho kusekuthi hey, ngiyabezwa mina bakhuluma, ngiyabona nami funeka iphele impilo yami manje, bengifunda, benginakho konke. Yiphi igxathu lokuqala ofuna ulithathe uma uyizwa lento ukuthi iyacindezela, yize noma umlalele njengamanje ukuthi uGatsheni la esho ethi yena you need to accept it, ukuthi vele uzoba nakho ukuba nengcindezi, kodwa iliphi igxathu lokuqala efuna ngilithathe mase ngibona ukuthi lento ingicindezela ngempela, ingiqeda umoya? I think into yokuqala nje ukwamukela ukuthi wena usukwenzile okade kusesayidini lakho. Imphumela njengoba isiphumile, awukwazi ukuyijika imphumela njengamanje. Sekwenzekile. Awuphumelelanga, sekwenzekile, awukwazi ukushintsha njengamanje, namhlanje. Awukwazi ukushintsha iphepha, kodwa ungakwazi ukushintsha ukuthi ikusasa lakho. Akusho ukuthi sekuphelile ngawe, kusho ukuthi usangaba nayo amanye ama-options. Mhlambe ufuna uku-improve ama-matric results akho, mhlambe ufuna ukushintsha, ungabe usa mhlambe ubuka amanye ama-options njengokuya kuma-FET colleges, ama-vocational schools, mhlambe ukuya ekoleni la kufundwa khona umsebenzi wezandla, kuya ngokuthi ama-abilities akho nama-interests akho angakephi. So mhlambe kubalulekile ukubuyela emumva, ucabangisise ukuthi okay, njengoba ngingaphumelelanga kulokho kwamanje, yini enye, yini engifisa ukuyenza kuya phambili? Ngifisa mhlawumbe uku-improve ama-results ami, okusho ukuthi ngibuyele esikoleni, ngiyazama ukuthuthukisa mhlambe ama-results ami, ngithola ama-results angconywana ukuze ngikwazi ukuthi ngi-applyele lento ekade ngiyifuna, noma ngiqhubeka mhlambe ngiyenza okungenye indlela, mhlambe ngiya e-FET college noma ngiyofunda ukusebenza into ethize yezandla, mhlambe ngingayenza mhlambe okuhambiselana namakhono onawo. So akusho ukuthi ngenxa yokuthi ungaphumelelanga manje kusho ukuthi mhlambe sekuphelile ngawo. Khona amanye ama-options ongawabheka ekuthenini ukwazi ukuthi uphumelele njengamanje. So accepting ukuthi there's nothing that you can change, that kunamanye ama-options ongabhekana nawo, nanokuthi akuphelile, impilo ayiphelile, ayipheli namhlanje Ayi, Gatsheni. just because ama-results Uyazi, akho. nami ukhuluma nami, uyazi nje ukimi nami ngiyezwa iy'nkinga zami ziyaqala ziyaphela manje, ziyaphuma.